Bayizivala inkosi yoshuni. Uqalaze noma kuphi awuqalaze izindaba uzobona ubuhle bazo awuqalaze qalaza uNkulunkulu wasidalela ukuthi sibone wadala amehlo awuqalaze uNkulunkulu wasidalela ukuthi amehlo abone awuqalaze ubheke noma kuphi awuqalaze uyabona uma uhamba ngemoto kubalulekile ukuqalaza awuqalaze uvula amehlo lapho ekuthandazwa khona uvalwa amehlo bese bewavula amehlo ihambile imali yomnikelo imali egcwele isoso lapho ekuthandazwa khona uvalwa amehlo bese bewavula nje ihambile yonke imali yesoso awuqalaze uvula amehlo ubheke noma kuphi awuqalaze ubheke noma kuphi qalaza nje musukuvilapha kubalulekile ukuqalaza kungabi khona ilanga elilodwa lawuzothi awubonanga lutho awuqalaza kungabi khona ilanga elilodwa lawuzothi awubonanga lutho awuqalaze uvula amehlo musukuvilapha